Sure. Not the time, my boy. Oh, time. Are you going to speak with the defender of this man's events? Hello, Bob. We mfana wami. Kungabe uthi uhlezi nalo ROOMZA wakho ke lo hamba nqule ebusuku hambe gibela imfene hambe thakatha. Oh shit! Abuthi uhlezi nalo ROOMZA wakho thakathayo lapho njalo. Hayi baba. Hayi, la. Njengoba kuyimini umthakathi mhlawumbe nje ukhuluma nebaba. Nalengane yona ngisho yakho, vele ushawe ngebhomu. Vele nje ukhuluma into ongayazi. Time nje. Ufike phansi amapapayo wena, ngathi phansi amapapayo. Let's play. Joyla. Shuthi kanti nikhulumayo ukuthi mina ngiyathakathi. Mina uthakathi wena. Wena mhlawumbe umazi baba wakho, umazi baba wakho ngempela mina. Wena bhalela umthatha wakho, umazi baba wakho wena. Awumazi baba wakho. Tiri ngithi ngomethe mina ngibhizi, ngibizwa ngomthakathi. Ngithi ngizokudwesa leyo ngoma. No, but Thula yini? Yeyi, kophathi la. Hlwana nami. Baba Moyo. Baba wakho, umazi baba wakho. Oh, yeah. Bhalela umthatha wakho, ubale la. No, but Baba Moyo.